Ee, Mageba. Hey, ulele. Hey, Mageba mfethu. Hey, Gibbsy. Hey, mfethu. Awulele letsotsi. Ayi, lele athi ngimforce. Hey, Geba mfethu. Awulele lo mjita. Hey, Mageba. Yini ubani lona? Awungene kanjani wena la? Hayi sek man, ungene kanjani? Hayi, I'm sorry Gibbsy, I'm sorry mfethu. Ngithe ngifike nganokha nganokha nganokha, uma nginokha ngabona ukuthi akuphenduli umuntu ngase ngithi ngiphusha umnyango, uma ngiphusha umnyango hawu kwavuleka nawu ngiyakubona ukuthi ukhona. Sengithe ukuthi ngisale sengingena. Manje uyabona ngiyaxolisa ukukuvusa bhuti wami, ngicela nje ungishayise nje inkawu zama unayo inkawu ngiyacela Razo yami please. Hey, just one nje ngiyacela bhuti wami. Please my brother mfethu ungishayise inkawuza. Ngifuna ukuthi ifike ngobheka amanye amajimbosi manje ngathi ngingashaya inkawuza first. Ngiyacela bhuti wami angilalanga qobo angilalanga bhuti awungisize bhuti wami. Ngiyacela Dagebzini. Awuyizwa Dagebzini ngiyacela. Enhleko uyangijwayela ne? Uyangijwayela. Ungaze ungivuse ekuseni kanje ungivusele inkawuza. Awukho late ngale emakuleni. Awukho late ngale emakuleni ekuseni usibona isikhathi uba 5 ekuseni in the morning uzongivusa ungivusele inkawuza. Eh baba ungithatha kancane wena futhi sekuvaya. Eh vaya man. Eh wena ungazongitshela amasimba wena. Ngithi vaya uzongivusa ekuseni ungivusele inkawuza. Ngeke uyitholele kona lokho uyangijwayela wena sa. Uyangijwayela. Vaya mawuphuma la udonsa umnyango.